Wawukhona umhlaba ungakabe bikho. Namanje ukhona. Nakusasa ukhona. Futhi naphakade ukhona. Ubani ongame esikhaleni sakho uma ngabe ngenawe? Wena babumbathisa intaba ngotshani, wena babumbathisa ngisho amaguma, wena babu uyahlobisa ithempeli lakho. Izwi lakho lithi ingelosi zehla zenyuka ziyadumisa ubusuku nemini. Kanti ungubani wena Smaragde? Ngisho ngingedwa ngabuzwa uSmaragde empilweni yakho. Khona isikhathi sokuthandaza, khona isikhathi sokumdumisa. Khona isikhathi sokukhala, khona isikhathi sokuthi uhleke la kufanele ukhale khona. Mina ngathembile impela yona leyo. Angithembile wena. Ngithembile yona leyo nto. Yena uqalile umsebenzi. Uzowufeza empilweni yakho. Ngabizwa noma umfundisi uDlamini saqale sakhuluma ecingweni nje isikhathi eside. Ngathi mengifika ngake ngafikelwa ienga engingayazi ukuthi yani. Kunezinto bazalwane ezo sivusela ienga, kanti uNkulunkulu ufuna ukusibona ukuthi sizoetha kanjani. Kodwa manje kwavuka ienga. Manje uthi Holy Spirit intervene. Mekangenelela ubuyele emuva uthi I have joy, peace and happiness in my soul. Kabuya ngahlala phansi ngathi Nkosi yami mekunje wathi uthi lo muntu ngisacela ungidayisele iCD yakho ngizwile uthi uneCD. Ngathi mina cha ngicela ukupha wathi ngifuna ukubulala umbono, ngifuna ukuyithenga uyingane yakho yethu. Ngathi kulungile uzoyithola noma ngabe usemsebenzini noma ngabe usebenza. Uyabona kungenzeka sometimes awunamali ephoketheni njengami nje, kodwa ukuzwe ukuba khona kwakhe kuleso simo sokuthi awunamali. Ethi uma ngabe njalo engqondweni yakho ubeka ukuthi awunamali, uzolimaza ivision kaNkulunkulu ngempilo yakho, ngoba wena ubheka into ephathekayo kunalo oletha izinto eziphathekayo. Mawe wastika kuye uzozikulethela izinto eziphathekayo. Le ncwadi yomthetho mayingasuki emlonyeni wakho, sidla ngayo imini nobusuku. Ngokwenza njalo uyohlahlamela indlela yakho. Nababonayo mhlambe usheme namhlanje, kodwa kusasa uzobe usesihlalweni esiphakeme. Thanda kuba ngasuthi kunento njengencinci. Njalo lento mayingenza ilanguage ekhulumekayo angiyizwa, kodwa interpretation nginayo. Ithi uma kunesale ayizele abantu abangakholwa, eyabantwana bakaNkulunkulu nabo hayi bonke. Isale uthi uNkulunkulu ngeke ufike unikele usale nosala nako aphinde yena a-increase ama-price okudla, wena unikelile. Ufika wena kunesale nje ingenxa yabantwana bakaNkulunkulu abanikelayo lonke uhlobo abathembekile kuNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu ngeke banikele balambe, abese ethi makube nesale. So-ke uthi kuleyo sale ngoba uNkulunkulu ongakhethi, kunjengezulu njengoba libalele losindisiwe nodlutshwana, nabo bangena phansi kwaleyo grace ngenxa yokuthi sekunani kunesale.
let me tell you something. Oh, ake ngilinganise. Mawungaya kagela ungathola ngamalini leshelo. Njengoba ngisazokhipha ngeke ukhona uright baba Jokolo. But mengifika egela nizothi ngiqamba amanga. Awukhulume mantokozo asuka ku 500 rand. Ngafika kwesinye isitolo kunesuit engangiyibona ngisazi ukuthi ayo 1000 bani 1700 mase ngifika maka ntokozo imali inde yasuit 600 rand. Mangithi ngiyafika silapha phansi ngeke kulibale abanye bahluleka ukulinda. The time uNkulunkulu eqala athi omunye ngifuna imoto athi kodwa ngikakayithole ship athathe afuna ukuthatha ama shortcut asuke kuNkulunkulu kanti uNkulunkulu egarage bese eqalile lungisa afika umuntu ongakhona wathi wema ngibonwa yini angisayiyeki kahle hle bekuyisibusiso saloya satshontshwa yilo uNkulunkulu kulezo nyembezo obozikhala kulobo buhlungu obe ukubo ungakhali uzokusula inyembezi amagama akhulunyiwe ngawe ungesabi ngawo isimo sakini simo sakho ungakhathazeki ngaso uyasazi yena uzongenelela wathi baba siyamukela ngokholo apha Ebeneza Jehova weminyaka Jehova wemikhosi uphakeme nabakhulayo baphilisiwe nakade beboshiwe bakhululiwe uba namuhla njengawe nakade kumnyama endleleni kuyakhanya egama likaJesu waseNazaretha akade befuna amathenda kuyavulwa egama likaJesu makube umusa uphakame wena baba egama likaJesu waseNazaretha ngisho abantwana bethu abancane isibusiso phezu kokuphila kwabo. In Jesus' name of Nazareth. Amen.